Okwanamhlanje lokho ukuthi sizohamba sizokhuluma la bazalwane, iqiniso ukuthi siyamthanda uNkulunkulu kunezinto ezihlupha umuntu. Mhlawumbe umunye uzothi ngiyamthanda uNkulunkulu nabo utshwala bongihlasela. Emantombazaneni ngiyamthanda uNkulunkulu naba abafana ebafaneni nanga amantombazane angibambezela ngiyamthanda uNkulunkulu. Senze njani babuzwana? Mhlawumbe masizokuhlala phansi sikhuluma ngalezi zinto ezikanjalo. Ukuziphatha komuntu omuhle kunjani? Bazalwane, ibandla lakusasa ukuthi uSathane azozama ukuliqamula elabantu abasha. Uyazi ukuthi uma enqamula nina manje alikho ibandla ngoba labantu abadala elibabona bahamba. Uzosalana. Niyothini esizukulwaneni sini? Uma ngibhala kulento edishiwo babuncwangu, uma ngibhala kuma status wami ngithi mina #leli ifa lakho nabantwana bakho. uJesu ifa lomuntu omusha nabantwana bakhe. Mawuthatha uJesu ngikutshela ukuthi nabantwana bakho bawuphila impilo. Hayi ke mongamthathanga uJesu, hawu uyobalanda emathaveni Jehova, hawu uNkulunkulu wami emdayisweni komzimba esani side. Ikhuluma iqiniso lingahleka. Bazalwane, iqiniso ukuthi sinena